usuku lanamhlanje lusho ukuthini kuwena nje wasibona ukuthi uTronox ulethe uzonikezela nge-admin block ungasichazela ukuthi kusho ukuthini kuwena njengothishanhloko umphathi wesikole? Kuyiphupho. I've been dreaming about this isikhathi eside since ngangena position. I realized ukuthi we didn't have the admin then. Wakufana nokuthi sihlele emnyango. So we tried isikhathi eside sizama ukuxhumana nabantu abathize nje kuyiphupho eliphumelele emveni kwesikhathi eside. I mean ukuthi angidize angikwazi even to control myself. Iphupho nje iphupho eliphumelele. Ngicela ukubuza ukuthi khona mhlambe umzamo oseke wenziwa umphakathi noma abazali ukuthi bazama ukuhlangana bahlanganise amasenti banikezele noma imali noma ingane ukuze kwazi ukuthi kwakho i-admin block enje? Angeke ngisho ukuthi abakaze bakwenze ngoba ngingakafiki. There is this building endala engingazi ukuthi noma yayiqalwe yibona. Unfortunately story sakhona asihlangani abanye basho bekunalo, but into engingayisho ngomphakathi wethu uyasinda kakhulu. Bayathanda abantwana babo bafunde, but ukulekelela nje nangokweyimali kusasisinda kakhulu. Isikole sethu siyagqekezelwa kakhulu, asinalo ne-security lasebusuku. So i-problem esinayo ukuthi sisanxenxa abazali ukuthi basicontributele nje imadlana ukuze sikwazi ukuqasha i-security. So bayibekhulume ngemilando-ke ngingakabi bikho ukuthi bake bakhokha ngazi kwenzakalani. So kusafanele nje umphakathi siwusondeze kakhulu. Ngicabanga ukuthi uzosondela kakhulu umphakathi since ubona i-building entsha nabo beyithanda ngoba bayabonga bayajabula kakhulu nabazali ukuthi at last isikole sethu sina this building ebesingenayo before. So ngiyacabanga ukuthi bazongenelela kakhulu manje. Yebo, ngicela ukubuza ukuthi ungabe nayo i-admin block bekukwenza ukuthi performance ingabi right esikoleni? Kakhulu usuka nje kimi ukuza endaweni uzongena endaweni nihlale kungekho ngisho privacy ngoba bekungekho ngisho privacy kufana nokuthi bengenalo office. Othisha uma befuna ukusebenza uthola ukuthi kwesinye isikhathi ngise-office la kukhona no-admin clerk. So bekwenza ukuthi kungasebenzeki kahle kwesinye isikhathi obezwe bethi abakwazanga ukungena ngoba bafice mina e-office. Ubona ukuthi kushuthi akuflowi kahle ukusebenza. Ngiyacabanga-ke manje ukuthi since wonke umuntu enendawo yakhe kuzosebenzeka kakhulu. I-improvement, yes, we've been improving kakhulu ngama-results. Last year nje uma ngingasho sibe u-number 1 King kwi-NS Tech. Sashaya zonke iy'kole ey'khona. We have i-trophy ebhalwe nje umntwana wethu nesikole sethu. Ngicabanga ukuthi ngalokho i-performance yethu by looking at this building ngicabanga ukuthi sizohambela phezulu sikwazi kwenzeke kakhulu kunaloko besebenza. Yebo, amazogcina nje sesigoqa ongawasho inkampani yaTronox. uTronox ngithi ngibonga kakhulu izandla zedlula ikhanda ngabasenzele khona. Babuyisa isithunzi sesikole ngoba njoba sisikole sisehlathini nje uphinde ube kungabi nayo ne-admin block ungathi nonke nje niphenduke ihlathi. So ngokuthi sizohlonipheka, we are one of the schools esinama-board room ezinye iy'kole ayinawo, meaning even ama-meetings esekhethi asengabanjelwa ngisho engalangala. Ngithi ngibonga kakhulu kuTronox ngasenzele khona, kodwa-ke kuningi esisanakho okuyizinkinga engicabanga ukuthi nakho uzoqhubeka aselekelele. Ngibonga kakhulu.